Yikho ngubhaka isibongo bakaNzama, bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngisenzile, bathi wathinta ubhakuda kweyini, ngingqwele bhuqabhuqa imizi abafokazana ngotho lodwa likamentshisi ethuluza, ngihambile nalo ngilifica ensimini. Cha, uxakile, kusazoshuba, kusangenzeka noma yini, ngumafa avuke njengedanga nehlobo nqwele ngaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga, mthombo ogelezayo engabonakali ukuthi itha zami ziyaxolisa uma sezibona amandla amakhulu asemazulwini. Ngithanda ngize ngithande nabangangithandi, ngoba nabangithandayo bake bangangithanda, kepha ngenxa yamaqiniso nokuma namhlanje sebeyangithanda. Wena onyanyayo fokofo, ngeke ngize ngizwe ngempatha mina kugcwala, ngakufakela nangisekisi. Ngixolisa kakhulu, live wami bekumele ube Tuesday ngo8. Bengibhizi kakhulu ke edamini, ngoba idamu liya extendwa njengoba ngangishilo. Mangithinta, ngithinta yonke into. Mangithinta idamu, ngithinta umuzi, ngithinta lokhuya, konke nje ngiyathinta. Yabo, konke kufuneka nginyuke, so ke kubhizi ke, idamu la extendwa ke, so ngibe busy kwaze kwaba late. Sengikhona ke manje, ngizothinta udaba oluthinta uGeneral Mkhwanazi, mase lithinta noSenzo Mchunu. Kulolu daba ke mase kuthinteka enye insizwa ke ekuthiwa uVusi Matlala, mangaphosisi, nomunye ekuthiwa uHosi, kube sekuba khona umlungu futhi eParliament oke wa implicate ke uMamkhize, kodwa usexolise lo mlungu, wazi waguqa ngeenyawo. Ube naye lo mlungu ubethe ibhame ezatholakala zayixhumene, yabo, kodwa kusexolise waze waguqa ngeenyawo, yabo, usexolise waze waguqa ngeenyawo, wathi cha, kwaphambana amagama. UVusi wayeqonda omunye uVusi, wakhuluma ngomunye. Hey, abantu madoda bengazi nabelungu bazididide emhlabeni. Kodwa ke njengoba ngifuna ukuthinta, oh, sibonge nje kulowo mlungu ukuthi ke uyakwazi ukuzehlisa, axolise bebengabe bhedile, uyabo, wafa igama lomuntu lilani kangeni khona. Right, ngizothinta kudaba othinta uMkhwanazi, ngoba siyabona ukuthi umhlaba uyanyakaza ngamaqiniso avezwe uMkhwanazi. Ngokusho kwabantu, mhlaba uyanyakaza. Nami ngukho ngibhaka ngeke sa ngathula. Ngiyabona abantu abaningi bathuli ngoba abantu bamaxoki emhlabeni, bathuli. Kodwa ke sibabonge labo ke abaphumela obala ngokusupporta, bonke futhi nalabo abangena. Mina ke ngisoze ngayikhuluma into one engeke ngimele, two into ekuyima ngisathi sathiwe thula, nami mase ngiyathula njengesidididi, ngiyenzi leyo nto mina. Mina futhi ngeke ngiyikhulume into engeke iziyenzeke. Odabeni lukaMkhwanazi, I so wish ukuthi abantu, hey, I so wish ukuthi abantu ngangcono, ukuthi abantu abanjeya. Hey, yabo, kuthiwa abantu bayakwazi ukuma, hey, bekuzoba ngcono man. Into engiwarisha kakhulu ngodaba likaMkhwanazi, ingoba ngiyabaza abantu bangasukuma bame, bame bathi siyakumela, after 3 months, 4 months, sebekhohliwe we, sebekushiya ekwengaka inkinga ebethe bazoma nawe, bese bekhohliwe, wena usulwa wedwa private. Engangcono ukuthi abantu akubona abantu man. Hey, abantu kuke kwaba nodaba abalisukumela phezulu, wabona ukuthi abantu bangabulala umuntu ngodaba elalithinta ubakuthiwa ubabudlamini, kwakuthiwa urephile, urephe ingane, lo kuthiwa ubusho lamahhala, babe ngakubulala abantu. Baphi namhlanje? Thuli kuthenya, thuli kuthenya. Udaba oluthinta ingane uCwecwe kwakunyakaze wonke umhlaba, manje kuthuli kuthenya. Uma kaCwecwe is still going through the same pain, kodwa abantu sebethuli. Still going through the same pain abantu sebethule. Ngiworried mina ukuthi njengoba abantu bemthakasela kangaka ugeneral, kungaba na next year bazobe besabambene kanje. I so wish ukuthi ngathi banga kungabanjwana kanje kuze inqotshwe, ize inqotshwe impi ekubhekweni nayo. I so wish. Kangcono abantu akubona abantu, kangcono abantu ezinye. Yazi madoda, angazi ngichaza ngithini lento, ukuthi ngifuna ukuli-analyze lolu daba ukuthi into ezohamba kanjani le. Ngisadila nomuntu kwamanje. Hey abantu man, hey abantu man, hey abantu man. Kwafika iMK, abantu kwangathi bayahlanya, bendiza, bendiza, bendiza. Namhlanje abantu ababendiza sekuyibona abakhuluma kambi MK. Eyabantu man. Hey baba Mkhwa, hey General Mkhwanazi, General Mkhwanazi, into emnandi ngawo ukuthi ngiyakubosha, isitori sakho uyasazi. Ngiyakuthanda ngoba ngiyakubona, isitori sakho uyasazi, nesibindi futhi unaso, futhi uyayiyela insizweni. Ey, eyabantu laba. Hey hey, umuntu uyajika. Eh, nawe la ukhona man, khona abantu ababethi bayakuthanda, bayakusupport empilweni, namhlanje bakujikelile. I so wish kuzoqala wona nje ama politicians avela jike, avela jike, bese ejikile ayo convince ama branch awo ukuthi hayi ngeke, hayi ngeke, siyajika manje. Mhlawumbe ngichaze le ndaba, into eyenzakalayo la. Uyabona u uMkhwanazi, noma yinini mawulwela abantu, noma yinini mawulwela abantu ngokweqiniso, kunamandla watholayo. Noma yinini into engafuneki ukuthi uthulele abantu kanti awubalweli ngokweqiniso. So uMkhwanazi ulwela abantu ngokweqiniso, kuze kuphinde futhi kucace ukuthi kungamane kuchitheke igazi kunokuthi kube khona umuntu omsulwa ekuzochithwa igazi lakhe noma uzohlukunyezwa. Kungamane kuchitheke igazi, agcini ngokuthi ngamane kuchitheke igazi kunokuthi uhlukumezeke umuntu. Kuthiwa kungamane kuchitheke igazi, bese liyachitheka ngempela. Ngokuthi igazi lichitheka kuvikela umuntu, bese liyashintsha leli gazi kuchitheke kuvikela umuntu, bese nalo liba namandla. Ukuweza amakhola besethi, ukuweza amakhola besethi sihlanziwe, sinamandla igazi la Jesu. Kangayichaza ukuthi uJesu umuntu, uJesu umuntu, uJesu ingoba naye igazi lakhe lachitheka ethi uvikela umuntu, kwase kuchitheka igazi lakhe. Ngokunjalo kunamagazi abantu achithwa amaphoyisa kuthiwa kuvikela umuntu, bese yashintsha lawo magazi abe namandla, beba namandla, bese yambatha uMkhwanazi ngoba uyena owucommissioner la eKZN. Yini ke ingqinamba? Ingqinamba, once kwaba negazi elichithekayo laba namandla, sengikhuluma i-spiritual level ke manje, once kwaba negazi elichithekayo kwaba namandla, kufuna sihlale sihlale liphinde futhi lichitheke, lihlale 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 liphinde futhi lichitheke. Uma lichitheka, makuthiwa amaphoyisa asedubula abantu abawu10, ayanyuka futhi amandla ngoba kuvikelwa abantu. Izoqala phi inkinga? Uma sekuthiwa akusekho igazi elichithekayo, ngoba yindaba mhlawumbe uMkhwanazi usephumile esikhundleni. Once waphuma esikhundleni, lamagazi abechitheka azoshintsha, ngoba ngithi alisekho ekuchithekayo, abasekho abantu ekuthiwa bavikelwa uye. Mhlawumbe usephumile esikhundleni, aseyahlehla lamagazi, enze manje asezolwa naye as a person. Yini manje emincelo ama politicians manje, kakhulukazi lawa athintekayo, amincela ukuthi nje ngoba vele icontract yakhe uMkhwana seyizophela, bamincetha iphele bese ingavuselelwa? Kwenzekeni la? Ichaza into esho uMkhwanazi la. Ubhekene noSiyani. Khuluma uSiyani ngiyakhuluma manje. Njengoba uMkhwanazi ebhekene noSenzo Mchunu. Ake ngikhulume iqiniso nje mina. Mina. Mina before angikhuluma indaba yamanje. Before mina myself ngikongile KZN ngiyamazi uSenzo Mchunu. Eyu premier. Ngiyamazi uSenzo Mchunu. Eh, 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 eh lapha ka education ngiyamazi nje Senzo Mchunu. Ewu MEC waka education ngiyamazi esewu premier ngiyamazi. Entwana ethinta uSenzo Mchunu eh ne fraud yena as a person Senzo Mchunu akayena umuntu we fraud honestly uSenzo Mchunu as a person bazongifakazela abasebenza naye uSenzo Mchunu as a person akayena umuntu we fraud kodwa um, ngoba yinda ngoba uSenzo Mchunu njengoba elapha uhlangene nenkuzimalanga uhlangene nenkuzimalanga ezikwazi ukudlala igame uyabona kwakona ukuthi ifana kanje lento usezomchunu uma umbheka akuyena umuntu ongamthatha mfowethu ngampela uthi uyakombeka emaphoyiseni usenzo mchunu senzo mchunu umuntu nje bafethu ogudi makuthiwa mhlambe uzomenza abe upresident noma uzomenza abe eh, mhlambe uminister waka education noma uminister walapha napha kodwa makuthiwa kuyogijinywa akayona leyo nhlobo ungayithatha uyigaxe emaphoyiseni kwakona ukuthi ubekwe emaphoyiseni ubekwe ngamabomu khona ichess edlalwayo ukuthi abekwe la kwakona ingaka ngithi ngeke mina ingaka ngithi mina kwakona ukuthi ayobeka emaphoyiseni akuyena nje uMchunu umuntu ekuthiwa unodlame unolaka unjani umuntu ojeke singasho sithi uSomchunu is a gentleman kodwa kwakona ukuthi ayobekwa emaphoyiseni kuthiwa phatha lo mnyango lo khona ichess vele ukubeka kwakhe edlalwayo and leya ndoda leya uma ikukhonzile akuyona le yixoki kusasa ihamba nalo kusasa ihamba nalo kusasa ihamba nalo leya ndoda yahamba noRamaphosa kusayihlazo ukuhamba noRamaphosa ngiyakhumbula nje eh la eThekwini eh kukhona ilento icamp kaZikalala necamp kaSenzo Mchunu uyabo ekaZikalala em befuna ukufaka unkosazana or something la uSenzo Mchunu wancamela ukuthi agcine ekhishwa ekubeni upremier ubekhishwa wayohlala ekhaya kwangenza lutho wahamba wayolima leya ndoda le leya ndoda nina nibuka uSenzo Mchunu kanti behind uSenzo Mchunu awazi ukuthi khona obani ngithi ake ngiyicacise nje ukuthi emadoda okwesibili ipolitiki le ngike ngibabona abantu bezela ipolitiki ngobuso ipolitiki le ipolitiki ine system yabo yayo ehamba ngayo ipolitiki kuzothi uhulumeni une system yakhe ayi-operate-ela ngayo njengoba nibona umkhwanazi esevele ekhuluma kanjeya in fact akalwi nomuntu as a person ulwa ne-system abona kahle ukuthi ngizothi ngiyareporta la mhlawumbe kade report ivele inyathelwe lento ngithi ngiyangaphi inyathelo ngithi ngiyangaphi inyathelo angivele ngiyijube lento eyenziwa umkhwanazi ukuyijuba angifele ngiyijube ngoba isystem sizothi siyamkhipha usenzo mkhulu kuvele kungene omunye ngiyabeza abanye bethi akaphuma usenzo akaphuma usenzo uzobe bephuma usenzo kuvele kungene omunye nalo ngena omunye uzongena kwisystem kodwa uma ngasabantu kungaba abantu laba abajikayo bavele bame bame nomkhwanazi kunzima ngoba kusazodlalwa igame njengamanje khululekani nje sazokilaliswa nje lento delay kuthiwa hayi lokhu sizokukhuluma lokhu sokwenza ukuthi lana kuzoba njena uyabona ke maswezwe isilima sokugcina kuvule kuthiwe sizovula icommission ezophenya ngalezi insolo noma kuthiwa noma kuthiwa hayi udaba sisalulandela sisal investigator phansi amaphaphu bese yabiza umkhwanazi iphathi imandla zithi thula ke manje ungabe usaphawula ngalento Thula-ke manje Mkhwanazi, ungabe saphawula. Thula, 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 ngoba indawo nendawo inomthetho wakhona, ine-system ekuhanjwa ngayo. Kuthiwa thula, sizokunika lokhu, sikunike lokhu, sikunike abazokuqapha, but ungabe saphawula nhlobo ngalento. Avela avala umlomo kokugcina ngci. Uxakeke ukuthi hayi, uzobuya a brief uthi kuhamba kanjani, noma after 4 weeks kuthi nje nya nje nya. Ongibuza ongiphala ulimi ukuthi ikhona yini enye update mhlawumbe ezoqhamuka very anytime soon. Phela ngoba phela ikhona ni update ezoqhamuka anytime soon, ngoba phela mathi uyibheka indlela lento esukume ngayo, into edinga i-update le. Usuku nosuku kuyafuneka i-update, abantu bayayidinga i-update ukuthi kwenzakalani, bayayidinga abantu i-update ukuthi kwenzakalani. Usekhulumile uRamaphosa, uthini uSenzo Mchunu, bathini laba, kunjani makunjena, uthini uMkhwanazi le khona, uMkhwanazi ngabe le khona uthi usaphephile yini, uthini. Abantu nje bayayidinga i-update makunje, ngoba imimoya ivukile. Kodwa inkinga abantu laba, abantu laba, uyabo manje into emincelwe yinkunzi ukuthi akuphela icontract yakhe, bese bangamnika noma yisiphi isikhundla, avela asuswe kulesi, ngoba lesi samba negazi, lesi samba negazi lesi. Avela asuswe nje, kuthiwa hayi, sokulahla kulesi asikhundla, siyakususa kulesi. Hayi ukuthi mhlawumbe ubalekisela ukuthi uba hey, abantu labo, abantu. Kodwa Mkhwanazi, izinsizwa ezisibindi njengawe baba ziyafuneka, ziyafuneka Mkhwanazi. Izinsizwa ezifana kanje ziyafuneka, ezikwazi ukuyiqonda ngqo isystem. Hey, ngoba ikhona isystem baba, kushawa umuntu engenacala, kusabotage umuntu mfowethu kungenasidingo, ikuravaza isystem, uyabona, ugetshengwe kube kuze kube into engathi norm ukuthi uma unemali awubopheki, uwrong. Mkhwanazi uyazama ukuyiqonda ngqo leyo system le, yazama. Kodwa mina I pray ukuthi abantu bangajiki, ngoba vele uzozana ukusilence ukuthi angabe sakhuluma, and abantu akufanele mayisethuli nabo ke manje kufuna kube yibona aba active ke manje, benza into ezifana nama campaign, into ezifana namamashi, into ezifana nani, into ezoqhina kulokhu active nje, yabo. Kodwa yena I doubt ukuthi anytime soon nizopha nimbone ekhuluma. Isystem leyayidlala, ayidlali, uvela ukhonjisa uhehebe, uhehebe owayenza usasesikoleni, iphutha owalenza usesikoleni, 2 years ubona nawe ukuthi awukho msulu, wakwalenza iphutha. Isystem le ekudilwa nawe le, gcwala ngekufakela ngeke ilanga ungezwa sekuthiwa hayi, noMkhwanazi unamacala awenzile, njengoba beke bathi bayazi system. Mina ke Mkhwanazi, mina nje ngingedwa nami nje I'm behind you, kodwa ukuthi ngi-worried ngabantu. Abantu bayajika man, hey, abantu bayajika, hayi, bayajika abantu. Kodwa mina ngithukile, angifuqe amanga, ngithukile nje mangabe ngizwe indaba enje eyithini uSenzo Mchunu, ngoba ngiyamazi uSenzo Mchunu. Akuyena utsotsi la baba, akuyena utsotsi la, ngiyamazi mina. Mina as King Bhaka ngiyamazi uSenzo Mchunu, akuyena utsotsi la baba, yabo. Ongenzeka ukuthi usefike naye washintshwa ipolitiki yokuba national, yabo, but hayi, egazini lakhe eh akuyena utsotsi la baba, akekho khona. Mawuthanda you can go back baba, umcheck esaka education, umcheck mawuthanda ewu premier ukuthi khona le report yake yavela uSenzo Mchunu utsotsi. Akuyena utsotsi la baba, kodwa ngeke ngiphike manje mangathiwa khona ubutsotsi obukhona, ngoba I don't know ukuthi ubani omsebenzisayo. Igama kubhaka isibongo wanzami, bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathi ubhaka udakwe yini, inqwele ebhuqa bhuqa imizi abafokazana ngotholotho likamentshise thuluza ngambi kunalo ngilifice ensimini ixamu uxakile, kusazoshuba, kusangenzeka noma yini. Nguma bavuke njengedangabane, ngunogwajo obhodwa ayikhulule kufa amakhandakhanda. Hey wemadoda, zwile nje bandla, sibonge kuloya mlungu loya obe implicate umuntu owrong, ethi yabona futhi abelungu, angazi mina, abelungu nabayabhayiza, ethi ibhamu ezatholwa emzini kaMamkhize kwakuyezi kaMahlala, bese ngabe uvela uyakhuluma nje mase kuthiwa veza ubufakazi baleyo nto, uthi bengidlala, bengidlala nami, bengihalela ukuthi nami Nami ngisike la ngingasika khona bengidla. Sexolise wazi waguqa ngamadolo. Cabanga abantu ebese bethi hawu ibhamu lihlala kanjani emzini womuntu eh, kungezamanga. Umlungu beyidlalela nje umlungu. Eh, bapati mayipati le abanye bese bekholile. Eh wemadoda, hey emhlabeni. Hey. Hayi emhlabeni, isemhlabeni la. Abantu laba abanye bese bekholiwe. Hey emadoda. Hey. Ayi eh Mkhwanazi mfowethu mina njengo King Bhaka ngithi mina ngiyakuzwa futhi ngiyayibona mina impi ephezulu kwakho futhi ngiyayibamba nengcindezi futhi ngiyakufila ukuthi ngempela abantu basebenzela honest. Hayi ngiyakufila baba, ngiyakufila futhi ngiyakubona ukuthi ngempela ungafa ufela abantu, kodwa kulokhu cha, ngeke uzobulawe kulokhu. Makuthi khona bethe uMkhwana uzobulawa, khohlwa khohlwa khohlwa, alikho igazi lakhe ezochitheka. Yini ezokwenzeka? Uzodlalisa irafu nje futhi hayi manje, from next year nje bazoqala ke bamdlalise irafu. Okwamanje bahlonipha ukuthi babona abantu ukuthi basakwi high, bayamsupport, bayazi ukuthi abantu bazobuye behle. Kuyaziwa ukuthi abantu hayi buye kuphasha kumuntu. Umuntu angakuthuka manje afuna ukukubulala next week. Ngithi mina ba ubaphi ababekhala ngoba uDlamini bethu waboshela mahala nani nani, kwakublockeka ama social network, blockeke. Manje baphi? Ngeke fokol. And lento ethinta uMkhwanazi into esithinta direct sonke, ngoba isystem ihlukumeza wena usekhaya ulapho ukhona. Izigebengu lezokuliwa nazo zihlukumeza wena usekhaya. I-corruption ihlukumeza wena usekhaya. Kuthatha imali enkulu ziye kumuntu oyedwa, bese kuthi abantu abaningi bangatholi lutho. Thi imisebenzi ayikho, kube nendoda eyodwa nje ithola amabhiliyoni. uNkulunkulu anibusise. Inamba yami 0798130260. Saturday ngizobe ngisedamini ngiyosebenza ngezinga eliphezulu, into ezibucayi. Mina kangisebenzi into zokuganga nezokudlala. Sebenza into ezibucayi. Ngakho nginedamu lami. Yabo. Ngakho futhi ipower yafuna ibhanoyi, ngakho ngizabela ngebhanoyi nje. And kwakhiwa ngisho indawo kulenda lona. Yokulenda ibhanoyi, yokupaka ilimuzini. uNkulunkulu aniqinise, avikele nani lapho nikhona emakhaya, nani niphephe. Sibonge nje ukwazi ukuba nobuhlakani bokubona umuntu bengabe nimele ngokweqiniso, benobuhlakani nje bokwazi ukubona. Kodwa la angingabhekwa kakhulu uSenzo, cha, izinkunzi yilezi ezisemva kwakhe. Mawubheka uSenzo uzoyilahla, khona izinkunzi engemuva ekuyizona ezicontrola yonke isystem. Bye bye.